Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Namuhla ake sikhulume ngokuphupha izicathulo. Uma ukuthi umusha ngicela usubscribe usifollow. Uma ukuthi ke uphiwe izicathulo ezindala ezigugile ezidabukile mhlasimpe ezimanzi lokho kusuke kubike kungahambi kahle kwezinto njengoba uyibona nawe ukuthi azikho esimeni esiright. Kanti izicathulo ezinhle ezintsha zibika inhlahla ngoba vele ayikho ongayithandi izicathulo ezintsha kodwa uma izicathulo zinombala ongathandeki zikhomba ibhadi ubona nje nawe uthi hayi ayithandeki kuyenzeka ke futhi uphuphe izicathulo ezimnyama ezimhlophe ezibomvu ezipink eziya yonke leyo mbala eright ayinankinga ngaphandle ke kombala omnyama umbala omnyama uwona ke ungasike ube nenkinga. Izicathulo ezimhlophe zingakhomba ukukhanya kwezinto zakho. Izicathulo ezigreen zikhombe umcebo wemali. Uma kuphiwa lezi izicathulo bheka ukuthi uphiwa ubani. Ngabe uyiphiwa uma wakho, ubaba wakho, umngani wakho, umuntu ongasekho. Uma uyiphiwa isitha sakho kuyinto embi kakhulu. Kanti uma uyiphiwa umuntu omthandayo kube inhlahla futhi. Ngakho ke kuzomela ubheke uma ukuthi uma uphiwa umuntu onjani ubani. Uma unombuzo ngicela ubuze ku comment ungakhohlwa ukucela inamba ku TikTok inamba icela ku inbox bese subscribe ku YouTube.